Wawukephi? Ngibanjwe inkunzi eThekwini. Okay, ngicela nihlale nilalele guys isitori sami. So ngiyahamba yabo eThekwini ngiyoyithengela i-coat and I was wearing iskipa nje esingatheni, isiketi esikhusha sha phansi sifihla isicathulo nebhusu. Hayi ke, ngiyahamba ke eThekwini. Guys, uma ngijika kulela khona, ngiyazi imigwaqo yeThekwini, Nkosi yami. Uma ngijika kulela khona guys, nhla zaka isivimbane isizumbulu inyanga i-roll yemali. Hayibo, amehlamba fethu esinansi imali, nansi imali, ungasusi amehlo. Inhliziyo ithi shona khona, ingqondo ithi hayibo. Hayi, ngihambe guys, ngiyasondela, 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 lokhu ithi amehlo yebo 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 yebo. And ngiyabona guys, abantu abayiboni and mina ngiyayibona le mali. Hayi guys, uma sengifika ngasemalini, qhamuke nje ubhuti, inkosi yami, wayegqoka ijezi le-Relay. Afike ethi wadla, asho kanje guys, athi wadla, wadla hlonto ungasaqali. Wayithatha guys. Immediately inhliziyo yami ya-expire homa guys. Angibuke athi, hayi ngoba sisi siyibone sowu-two, hayi sizoyihlukaniselana sowu-two. Ngithi mina hayi okay. Ithi ingqondo hayi bo, inhliziyo ithi yes. Ethi sizoyihlukaniselana sowu-two, ethi hayi singashona ngayo ekhoneni siyihlukaniselana. Ithi ingqondo ngitheni, inhliziyo imane ithule du. Ngithi naye uma ukuthi bhuti uyithanda kangaka le mali, ungayithatha kube eyakho wedwa, mina nginankinga. Ethi-ke hhayi ngoba usho njalo-ke sisi, ngicela ungiboleka isikhwama. Ngithi mina isikhwama saba? Athi sakho, kukuwe-ke lento ukuthi ufuna senze ngendlela elula noma enzima. Angitshengisa ummese, yezwa yini? Uma ngithi side eye, nazi iy'mpelesi eziwu-two. Okay fine, ngizivula isikhwama. Athi wena awubheke lapha esikhwameni uthi usisi usiphatheleni, asike sibone ukuthi usisi usiphatheleni. Kusho uhlonti njalo lo fike wacosha i-roll yemali futhi angenze imkhohlwa. Hayi ke afike angene esikhwameni ubhuti, ethi ashu eyi akho lutho la, ngezwa yini? Hayi, athi uhlonti unamanga. Abheke uhlonti aphume nekhadi. Uma ephuma nekhadi, ngibabaze mina ukuthi hayibo, kanjani guys ukuthi akusekho mali la? Ngithi mina qale ke manje khulume ngedwa, ngibe uhlanya, ngithi hayibo, manje wenzani lo? Manje wenzani? Imali uyithathani esikhwameni? Uxolisa, uxolisani, uxolisa, uxolisani. Labo guys, ngibuka eceleni kwami, ngibuka phansi eceleni kwami, ngithi uxolisa, uxolisani.